What's on? Yeah. Oh, hi. Hey, what's up? Ngiyageza, wenzani manje? Ufunelani ngeza? Uyageza ngoba ugeza ubuso nje bodwa. Hawu. Ugeza nje niqala ngani ugeza? Ugeza lokho. Hayi. Ungazovala umnyango. Lalela, angisizokhuluma nombhedo la. Nje manje ngiyahamba, ngithola itrip emsebenzini. For iviki lonke sikhiphile ngomsebenzi yale eGoli yazo. Oh, okay phela. Ungasalo wenzekinga. Yabo nje ngoba wenzekinga nje ugeza ubuso uzovala umnyango. Awa ngiyayisabe ke uzosala uzenza la. Ngeke ngenze inkinga. Lendlu kade ngihlala ngedwa lendlu. Lendlu ngiyakwazi ukuyinakekela. Oh, uyakwazi uyinakekela. Ngerento ndo uyinakekela. Nje awuyinakekela rent. Uhlola noyinakekela na weekly na ngokudla. Kuyakhulu uyinakekela. Uyi afford lento. Uyi afford. Lethe iphokeza ngayo. Hawu. Manje usuzoza unto nje. Uyangiphendula. Ngiyathula. Sengithule phela angekuphendula ngithule. Uzosala wenze njani endlini? Usale ngiphathe kahle. Uza manyala. Hayi. Mntanami. Indoda. Hayi. Awusakwazi ukulinda ke ukuthi ngize ngifike ngishayise usungizele emsebenzini. Uzokwenza njani mfowethu? Uzokwenza njani? Ngoba phela ngibonile ukuthi ukuthi kulende ntambama isikhathi sehamba. Awukwazi kodwa ukuthi ufike esayithini. Awukwazi ukwenza leyo. Ngisho unkosikazi afike emsebenzini. Kuyokulinda. Sengifikile phela senginto esoyenza phela. Kubeka ukhuluma ngoba phela kulungile. Kwaphela manje kahle uthi lento engiyifunayo into ebalekile, yabona? Ya manje ngithi ngizokuhlupha lapha qhawe lami, yabona? Ngoba nje ngikuzele emsebenzini ngiyazi ukuthi Monday uyahola, yabona? So manje ngithanga ufike ungakalokho ungakayifaki izinto eziningi kwibudget, yabona? Uyangikala. Angeke usho kanjalo. Manje futhi ufisa ngikusize ngifuna ungiboleka into yokusamahlana lapha, yabona? Imalini madlana? Hawu, into encane nje uthi manje yabona ilokhosa umsebenzi ucimo uyavuleka, yabona? So manje angazi mhlawumbe ungakwazi ukuthi ungiboleke noma 3000. 3000. Oh ngeke. 3000. Uthi leyo phela umholo wami loyo. Umholo wami u3000. Oh ngeke. Ngama ngishaya. 3000. Awahleli boso. Isamba leso imali yami leyo. Imali engihola phela leyo. Uzokwazi ukhala 3000 yini yona 3000? Ile mali onginayo. Yilo yenza engake senze 3000. Ngeke ngeke. Angaxolisa nje bengiyafisa ukusiza uyakhuluma. Okay ke 1.5. Hayibo. 1.5. Uhafu phela loyo wale mali engihola. Uhafu loyo. Hayi ngeke. Asho ukuthi ayike imali ngimanga ngicela ukusiza. Tamani. Akekho umuntu ongathatha imali yakhe yonke ayinike uhafu omholo wami tamani. Ngizoyibuyisa safuna ukubamba isipano uyangazi nje. Ngizwile ngawo. Bese nithi madoda nithi sabafowethu siyabheka yikho ukubhelelana lo ukubhelela kwezinye izinto hayi 1000. Hayi u3000. Hayi u1000. Hayi ama1000. Uzungisa 100 bese 100 uzongisiza kulezi inkinga eziningi enginazo. Hayi ngihambe. Hayi oh hey. Lalela ungazi ucasuka. Edlalela mina. Ngiya understand. Manje uyazi phela ukuthi ngisaphelelwe kuyintohwana yabo. Yeah. Ngisaphelelwe itoho manje lapha uMadlokoza lapha. Amuna kungifake ethombeni ngifuna indaba elokhuza mina. Ngikujwayela ngithi ile nto TikTok. Ngikujwayela ke le. Angithi ama security kudlala lama game akhona manje ukuthi kwamakama challenge lawa khona owena ama security lawa aswenkayo. Ngisazoswenka ke mina ke ngizazoswenka ke. Njengoba usakhaliso 1.5. Owena oyibo awunona maningi.
Mase kuthi vele sihola leyo mali ukuthi phela ubona indlela siwenka ngayo sihola lezo imali. Qhubeka uthini? Manje ke ngithi mhlambe angekwazi ukuthi mhlambe ungifihlise ikhanda ungcono ake akulala nankinga ungalala kodwa uyabona ke kulala imali inkinga ukulala mhlambe 6 months. Awungekho 6 months hawo uyakhula naye yabona manje hey 6 months yabona bekhona ingane lapha ekhaya khona unkosikazi yabo ngcono umuntu wena angikulelise noma 2-3 days angizonjani 3 days mina ngathi uzowenzani khamani uzowenzani uyanyaza khamani ufuna 3000 khamani ufuna 1.5 khamani ufuna inkinga wena ufuna ingalo yonke wena khamani hayi khamani nawe uyancishana man uyancishana hawu hey buka angangihlala ngisafuna umsebenzi uMadlozi phela hlalisene kahle lapha endlini uMadlozi ungitshelile ngawo ngizwile angijabona ngisekhuluma ngami khuluma indaba zami manje wani ungitsheleke imali and kuthiwa ukhokhi ubani angakabi nawo umsebenzi hayi ukuthi angikhokhi angakabi nawo mase uzokhokha ngani kamanje mase ngisemsebenzini phela lento yakho futhi yabona senkingeni nibona nesivitorize yabona yabo lena ke siyatrenda ke manje uzobukisa ngami hey ngizodinga usizo madoda ngizolidinga usizo akakho mfowethu la ayiphelile indaba umfowethu yadlana ko yahamba ke manje ngihamba futhi ayihamba khamani sokhuluma khamani was thola ke sabafowethu khuluma ku right namhlanje manje ngidinga usizo lutho ayekani bafowethu yekani kaloku ngiyaphinde nje uphinde gcine nci ukukhulumisana ngoba ayikho indaba yini sak nawe ngisakwazi but right nazo-ke phela suzowafika bona so ngeke kube njalo yini manje khona nini bafo unobani la zona unobani la inketo uwedwa ya uwedwa wonke la hawu ngingedwa ngihlele ngedwa umuntu oyedwa wonke la hawa ngibonge mkhulu yazi ngibeke ilokhuza la ngibeke imicamelo ukuze kade yagcina umuntu wesifazane sosebenzela ukuthi ngijust ukumkhumbule ngimkhumbula kanjani ngibule imicamelo okay iyahleka imicamelo manje uhlekelani manje iyahleka imicamelo iyahleka intombazane solo le uvelelani wena uhlekelani manje hayi yabona wazona hawo uyazi bengingange goli bengilapha kamakhelwane ngiyabonga lamanyala nemkhuba yakho lowenza la angifethu ngimdala nami umdala yini umdala amasimbi lalelo sesi uzohambela hawu awukwazi ukuxoxa into ngixoshilo yakho yini ngifuna ngitshele mina ngizotshela wena babe yazi manje ngisanenkinga esipane yabo msulo ngingisa mahlalela lo nami ngikaze ngicashe nje ngempela kanti akuyona indlu yakho le akuyacaca indlela ukuthi baba mchazele wena engaze mchazele mina awona phela bona esando emsebenzini esimisiwe yabo for isikhashana esincane just for manje uba for uyena uyankwankwaza lalela wena uzothelana ne-street kid umuntu homeless
Akanalutho lo. Hlwempu. Umuntu usomaqhuzwa ngempela nanga. Uyangizwa? Into ongitshela yona nathi hamba kini. Manje ningazongimoshela. Le insipho uzoyibasha ngale zingubo. Akukahle khona. Ikhondom nesebenzisa yini? Lesi ikhondom. Ngiyabuza. Soyisebenzisa kanti yini manje mfethu? Nizozala amaphara mawukuthi ngasuka umuntu homeless uzolala naye. Hey, wena angazodlala wena hamba ke nomuye ngale ekamereni. La ngempela abantu abama rich guy. Hamba lo umthathana. Uyihleli nje lentombi yakho. Bese sazoyiphakela lesilisi. Uyiphakeleni. Ukudla kwabantu. Hey, wesesi, awucacisa ukuthi uyangale nomyakeni. Angidlala. Njani? Zol, yakuthini? Vele uhambe. Na, sis, hambeleni. Awubafokwazi ungixoshe mina mfethu ngumfowenu mina awubafokwa sikhulumile nje ukuthi nje ngizozama nami amatoho. Akanafundi ukushintsha mina ngifuna focus. Wemama, samsingale kamereni. Mawukuthi nawe uneyinkinga eziningi. Khangeni. Sikhona isindlu nakhona. Yenza njani uyabona nawe isimo usho ngihambe nawe ukuze nabe nendawo yokuhlala. Kamereni, sahamba rami uze yokuhlala ya. Sanga mama, sanga. Abona dlokoza mfethu. Abona dlokoza mfethu. Abona dlokoza mfethu. Akutshela. Lo mbhede lo noma ubulala. Mawubulala lo mbhede. Hayi emahlakaza. Emahlakaza uzokwenza kanjani emahlakaza? Amahla intombi yami yakatini unjani unjani wena? Yabona ngizokwaza mina yes. Uthi yini uyakhwazamisa ndoda? Wenza kanjani into kumina kumfowethu kanjani? Wenza kanjani? Wenzani manje? Uzohlala mahala lenyanga khululeka. Uzohlala mahala.